Sanibona. Ngibingelela zonke izihlandla ongangokuthi futhi ngiyenza ikhombo. Ngibingelela ababi ungazi ukuthi kwakwenze njani. Ngibingelela abahle o beautiful. Ngibingelela abaneshwapha kanti babemsikaza ngemvubu. Ngibingelela abanama hips abatakishile. Ngibingelela abanopete kanti babembamba nge-shin block. Ngibingelela abanamabatha ngathi babemsikaza ngento ekuthiwa inkayimane. Ngibingelela abanehlathi ngathi igwentsi. Ngibingelela abanembombo emkhulu ngathi babemncintsha izinto ezimnandi eseyingane, small baby. Ngibingelela abanamehla amakhulu ababona into engale kwaJuly thina sila. Ngibingelela abanamakhanda amakhulu zema zema bazi kwakwenze njani. Ngibingelela abanendlebe ngathi lenkawu ekuthiwa uSamuel Endo. 269 hours later. Namhlanje bangani bami ngiyahamba ngaya kule ndawo ekuthiwa iseStenga. Ngicinga ubani ngicinga le nja ekuthiwa uLole. Nangifika lapha kuthiwa ithathwa amanye amaSulumane bayisa kule ndawo ekuthiwa iseThembisa. Nangifika khona eThembisa ngifike ngokukhulu ukusheshsha ngoba ngihamba ngenye imoto ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngikuchazelele ngoba uyethanda igama zemoto. Office alert night. Hey, ngovuka waseJericho. Pilot agent ID. Golf and Dale agent. Sinkwe simhlophe singozi. Agent L. No, mina ngiphuza iwhisky. No, agent I jail. Nasifika lapha la kule ndawo ekuthiwa iseThembisa ngiphethe uOkonos. Uyena ohlela ngapha eceleni uhleli kule nto ekuthiwa yini i-passenger. Nasifika lapha kulesi sitolo okusibhaliwe lapha phezulu sibhala ukuthi shwam only okusho ukuthi badayisa ngoshwam. Le njalo babese beyiqashile ukuthi akube yiyona ixova ushwam lapha. Ngithena ngifike kulesi sitolo kube sekungibuza ukuthi yena ufunani ngathi mina no. Ubani indoda entsha eniqashile kuleli khana bese bethi ikhona ngapha ngemuva. Ngithe ubani igama lawo bathi uPatrick ngathi no. Unkunzane seyishintsha igama seyibiza ngoPatrick. Ngibe sengithi mina uthi ngimbona bathi bona no ubhizi kakhulu uxova ushwam. Ngibe sengithi sondelana kuhlebele ngunikeze lento ekuthiwa i-message uzokwazi ukuthi umtshene. Ube sethi uyasonda yabe umheda. Ngibe sengumheda wawushayeka kule fridge le ndala noshizi laba u6 kade sithi bazowufaka ngale ngemuva. Lo shwami lo ngibe sengithi mina tshela umnikezi wayo ukuthi akamancane sisebhizi kancane ngabe ngijomba ngena ngale kwi-counter. Nangena ngalena kwi-counter ngumfica uphezulu kwashwami udansa isipansula ngale mkenge. Ngibe sengithi mina yebona wathi nehe. Ube sengibona ube seqhunthula amehlo ngathi amaqanda ka14.70. Ube sethi yena yebona boss ula ngathi mina iboss kabani mgodoyi. Woza la ube sethi uyahlaba umhlaba ngespin kick ogqoma phansi ngeqolo. Kwaphuma u80 ngibe sengithi lo 80 uthathe khona na ube sethi u80 uqoshe khona la ngathi mina sisukuma sambe godoyi. Bese umbamba ngapha esikhonkosini ngenze sisuza ngathi mina cha kusase early. Ayidedela igas usazoyidedela. Ngafike ngamhlalisa phansi indiyalela belivuka lathi kathi uyenzeni lona nawo ngabe sengumtshela ukuthi lona uthathe i-account yami wayidayisela amaSulumane le Afghanistan. Ube sethi i-account yami badlala ngawo beyitapele benze lento ekuthiwa i-FNB kwa cash. Bese bethatha nenye base bathi cash kwa Capitec. Okusho ukuthi lokho bangixhaphaza okuseqophelo eliphezulu kodwa umuntu obanga ukuthi bengixhaphaza ubani na. Uye lona Patrick phela uLole. Mina ngimazi ngoLole. Ngibe sengimbuza ngithi ngishintshela igama lomgodoyi. Ube sethi yena bethintshela lokho ngoba beyazi ukuthi mina ngizoza kuyena come behind him. Ngibe sengithi mina ntwana bucanti kuzokwenzakalana umgodoyi endini. Ube sethi uyaqala ukungibuza ukuthi i-account uyithola kanjani ngakwazi ukuthi nginikeze i-password yalena ngathi mina no I don't need your password kunqasi just wait here. Ngibe sengithi uOkonos akaqala ethi kumblaka kancane ngiyabuya ngisayi hardware. uOkonos akahluphi kuvela ethi ipetula umlomo upetula umlomo bese eqeda upetula umlomo bese efaka unyawo lakhe phakathi lolodala. Unyawo lwaOkonos phela uqoka usize 13 ube sewugcisha lonke usize 13 ngophumela ngapha ngemuva. Ngifica uLola amehlo semhlophe ngathathe memgeza. Ube sethi yena yabona ngathi mina ngibe sengiqala sengihlala phansi ngabe ngumbopha ngocingo. Ngabe sengithatha into ekuthiwa i-tape ngabe ngikala indawo engizomdonsa yona. Ngibe sengimdonsa amamitha awu6 ngambuyisela ngathi akaqhubeke exove ulentozana lento ekuthiwa ushwami thina safuna ukulala ehotel. Nasibuya kulala ehotel ngisasa ngibe sengimtshela ukuthi mina into engizoyenza kuyena ibhlungu kakhulu ngoba ngifuna wonke amaqiniso engitshena amagama lamadiya lawo athathe i-account yami ngoba ngifuna ukuya emzini wawo. Mangifika emzini wawo ngifuna ukukidnapper umfazi wakhe na ukuthi ngoba umfazi wakhe ngiyamthatha uzophekela mina la ngenkani.
lokho kusho ukuthi ulolu bese evuma ukuthi uzowakhuluma amaqiniso ongangokuthi ngibe sengimkhombisa i-paper spray, ngamkhombisa itinasi, ngamkhombisa u-oil ongahluziwe, ngamkhombisa 4 amabhakede ongo-20 litha kapelepele ongangokuthi zonke lezo zinto zongena kuyena. Leyo nto ibizwa ngesibhicongo is a disaster. Mina futhi-ke ngibe sengibatshela labo ukuthi mina ngiyenza into ekuthiwa i-war against horrorism. Bebe sebeqala-ke laba sebexwaya abantu bona ngcono bevaya namhlanje ngoba sebethunukele umuntu oshaya isefo namanje usakhala ngesinquthu sokuthi ngempela isikhathi ehedwa kwenzakala enye into ngapha ngemuva. Ubona ukuthi ngisho sethu ushintshela abantu lana uzobashintshela ushintsho wrong. Ingqondo yakhe ayisekho lana kwenye indawo overseas cash. Lokho kusho ukuthi bangani bami cha, ngisabambekile kancane bafowethu kodwa ngizobuya nezinto ezimnandi eseqopheni eliphezulu. Ongangokuthi mina ngiyanithanda futhi nginithanda ngempela nginithanda kuyisidudla. Kodwa ngifuna ukuthi umuntu engijwayele kabi ongangokuthi wena uthi umusuthi lento isuthi yasekhakeni lendala ebese uzopetula lana i-comment ebheke eceleni eyisinxele. Lokho kusho ukuthi mina kunina hayi ngihamba manje.